Ngingamfaka umuntu wesifazane emsebenzini. Kuhle khona ufaka umuntu wesifazane emsebenzini, kodwa ubuhle bakhona ngeze wabiyamanisa nobubi balokho. Uma ngake ngilandele nje amadoda afaka abantu besifazane emsebenzini, ngwabeke la maningi akhalayo kunajabulayo. Angizwa ukuthi ngithini? Angikuzwa kahle. Ngoba umuntu wesifazane kuhle phela ukuthi naye imele engalwacela kuwena, futhi uma uthole lengqondo ugcine sekelekelela wena. Kwesinye isikhathi mhlambe kanti awazi ngoba ikusasa laziwe uphele lo msebenzi ugcine sewundlwa kuye lo muntu wamfaka emsebenzini. Kodwa abancane kakhulu. Uyabona nje umuntu wesifazane wamfaka emsebenzini usuke usummilisa impiko ukuthi akandizi. Akancane umuntu wesifazane ukufika aqome emsebenzini la usebenza khona. Yeah. Angizwa ukuthi ngithini? Angikuzwa kahle. Usoyisola ke lapho mangabe ungindoda ewiki ugcina uthatha isibhamu ubulala umuntu wesifazane uyibulale wena. Uyangizwa ukuthi ngithini? Angikuzwa kahle. Ngoba usuke usunokuyisola ukuthi hey mhlawumbe ukube lo muntu wesifazane ngimfaka ngemsebenzini ngaba akaqomanga ubone ngathi wena waba nephutha ubone ukuthi usho ukuthi wena owanikela ngomfazi wakhe emadodeni. Uyangizwa ukuthi ngithini? Angikuzwa kahle. Mana akawusho lento okhuluma ngayo ngabe yakenzeka ni kuwena? Angeke phela mina ngikhulume ngento engayazi, ngithi ngikhuluma ngento eyenzeka kumina. Ngaleso sikhathi ngithi bekunini, bekula beku2016 la ngasekupheleni kwawo. Yeah. Ngase ngihlala ngagula mina ngahlala amasonto amabili esibhedlela. Uyangizwa ukuthi ngithini? Isisu leso sasesikhukhumele siyintaba engaka. La ngaphambili ngabona umphambili kwaze kwaphuma inuno odokotela bazi bawunquma. Ivovo into ongenayo. Bazi odokotela bawunquma umphambili kwathi kuleli sonto lesithathu ngasizwa yenye insizwa omkhwanazi yangala eBhamshela. Akasekho kodwa nomkhwanazi mhlaba emsaba senkosini. Ngathi umoya kwalala ngokuthula. Wafika esibhedlela ehamba nendoda eyayinengalo ezazi emafindo ubone ukuthi umuntu ojimayo ngaleso sikhathi ngangingakazi ukuthi unongxamela. Angizwa ukuthi ngithini? Wathi mayifika yabuza inyanga yathi uye lo wathi uye yayivula la yavula okuyizinsiza. Yangikhothisa kuloku kwesithathu yavula isigubhu yathi phuza engathi mangisibuka lesi sigubhu ngoba mase behamba washiya sasibhala ukuthi bagule nini. Angizwa ukuthi ngithini? Angikuzwa kahle. Maye ngiphuzisa lembiza ke yiyo nengithi yangisiza ngoba kwazi kwabuza udokotela uthi hawu lo muntu kanti yini labafike bakunika wena ngoba isisu sasesibohla nokubona lokhu kwase kunqamukile. Uyangizwa ukuthi ngithini? Angikuzwa kahle ngoba futhi abafazi babantu kwangena umfazi kwakumfazi omuntu ngoba kwakuyintombazane le ukulindiwe yaseMiddelburg eMhluzi engathulana naye la eCenturion. Mangithola nentombazane yayingasebenzi ngaleso sikhathi mina bengisebenza la bengisasebenzela inkonzo yesiphoyisa ngaphansi kophiko lolwani lwePSS. Yini PSS? iPSS yini? Uphiko lolwamaphoyisa esilibiza ukuthi yini i-Protection Security Services. Isikhathi esiningi lihamba nani nongqongqoshe nomongameli nephini lika mongameli. Uphiko nolabaqaphi lamaphoyisa. Ngaleso khathi ngisebenza khona ngoSayitsheni kunoKennel engangemjwayele uKennel ubani uBhengu owayesebenza phi kwi-DPCI. Yini DPCI? I-DPCI lokhu nini nithi yini nithi ama-Hawks. Yeah. I-Directorate for Priority Crime Investigation. Angizwa ukuthi ngithini? Ngamkhulumela naye kwamfaka kwasebenza waba yiclerk. Akuphelanga isikhathi esingakanani kanti laba abantu bazoconvectwa. Laba abantu bazokhumbula abantu ukuthi ngesikhathi uNascom ngalesikhathi kwakubani kwakumnumzana uGeneral Khumutso Phahlana. uNascom man uNational Commissioner. Kwaba convecta ke labantu abamaclerk wabenzani wabenza ama-warrant officer. Angizwa ukuthi ngithini? Usengaphe kwakho. Waba ngaphe kwami ngicabanga futhi ukuthi ke isigcwagcwa nesichitho sangena lapho phakathi kwami naye ngoba wayesehola ngaphezulu kwami wayesihambela phezulu engasangazi nokuthi ngimasimba mani. Angizwa ukuthi ngithini? Ngaleso sikhathi usekunikile nani kaBhejane. Yini lokho manje? Usumcibile ngophondo kaBhejane. Hayi isihlangu ngangakasibhuli isihlangwe ikhona lokho kwakungizwisa ubuhlungu ngoba phela ngimfaka nje la emsebenzini ngangilandela isisho sesizulu esithi ingwidla ngamabala. Inhliziyo yami seyibuhlungu ngoba lo muntu useyangivampela ngikamcibi nokumciba. Hayi ngahlala lento singidla lento lena mayingidla lento umsebenzi ngaze ngawuyeka kanti ngizoba nenhlanhla ngathola umsebenzi kuphi la kwi-SIU.
yini SIU manje? I-SIU yini uphiko lolu olukhethekile esilibiza ukuthi Special Investigation Unit. Ngizwe ukuthi ngithini? Ngikuzwa. Ngayo sebenza khona ngoba ke ngangilungizwe khona babe ngithuthela indaba ngathi ngizwa kwathiwa useqomene lo munye uKennel lo emfaka emsebenzini uBheki. Duku kwathiwa sebehlukene wayesethandana nobani noMajor General ubani uLukalakala waseLimpopo. Hawu duku umuntu wakhona wapromote kwathiwa manje useyini usewubrigadier. Uyangizwa ukuthi ngithini? Bheka ukuthi manje ukusuka la ku warrant office usejumpa ama rank amangaki uyoba ubrigadier. Ngaleso sikhathi mina sengisebenzela iSIU. Uyangizwa ukuthi ngithini? iSIU kambe yini le? iSIU ngithi ngisho manje ukuthi Special Investigation Unit. Hayi kwahamba isikhathi ngithi kwase kuphela iminyaka emithathu ngoba bese ku2012 sahlangana naye sizohlangana naye la eNgqongqotheleni. Ingqongqothele yayikephi yayila eNazareth ingqongqothela yani yeNat Joint. Yini na joint manje? I-NAT joint yini? I-National Joint Operation Center of the Security Forces. Ngizwe ukuthi ngithini? Ngikuzwa. Lapho la kusuke kuhlangene khona zonke inhlaka ezibhekelele zokuphepha kusuke kukhona lonke uhlaka lamaphoyisa ongalicabanga kuze kuyofika ngisho kwabezomculo. Kube khona ngisho iSSA suku ikhona, kube khona ngisho SIU, ngisho amasosha, ngisho Defense Intelligence suku ikhona, kube khona ngisho kuze kube khona ngisho ini laba bophiko lolu lamaphoyisa omoya. Ngizwe ukuthi ngithini? Ngikuzwa. Uma ezongena nje mfowethu wangigcina mina ngisewusayijeni lapha wathi mengene ulwamshalo wameqa uvalo mengithola ngiyisikhulumi kwakuyimini werepresenta ngaleso sikhathi uvalo lwamshalo wameqa. Ngizwe ukuthi umhlangano lo wayengasawuthamele wayeselwebuka mina ngabona ukuthi upelepele uyavuka ugqokweni. Ngizwe ukuthi ngithini? Usefuna ukubuyela emuva manje? Hayi umhlangano okubheka ngoba wazoba izinsuku ezintathu lwathi nje mawuphela umhlangano wathi meyophuma ngomnyango ngoba wayengasemuva sebephuma abanye ngamdonsa ngengalo ngathi mangimdonsa ngengalo ngambona ukuthi ushawa uvalo ngambona ethuka amabele lawo ephakame eshona phansi bheka ngoba nengubo eyigqokile yayiveza yonke icleavage mntanami. Ngizwe ukuthi ngithini? Ngikuzwa kahle. Ngathi manguvala umnyango ngesithende ngasondela kuye saxhumana ngemlomo sathi masixhumana ngemlomo ngase ngimphusha waye wathi ngqo ngesinqa la etafuleni uthe methi ngqo wayeselala ngomhlane wagenuka mntanami megenuka ingubo leyigqokile yabuya yezala ngenhla kwenkaba kanti isikhindi sangaphansi akasifakile yayisingibuka inhlali ivuthiwe mntanami. Ngizwe ukuthi ngithini? Ngikuzwa. Angitshelwanga umuntu ngase ngingena ngedevu mntanami. Ngamngena ngedevu mntanami ngamngena ngenkotha mntanami ngamngena ngentokotha kukhona isombe la ngangithi ngiyahlehla khona wangibamba ngekhanda wangibuyisela phakathi. Ngangena ngedevu ngathi ngibona umuntu wakhona ngiyasola ukuthi wayeqala ukukhothwa ngoba ngambone kweqa. Ngizwe ukuthi ngithini? Ngikuzwa. Ngathi ngiyahlehla wabuye wangidonsa ngawo amadlebe wangibuyisela kusi isidla mntanami kulokhu kwesithathu ke ngamhlikihla ngentshebe ngase ngihlehla ngabona eshaya omunye umchamo owahlukana phakathi wayeyojika phezulu ku ceiling board. Ngizwe ukuthi ngithini? Ngikuzwa. Ngathi ngithi ngiyahlehla wabuye wangidonsa futhi ikhanda walifaka ngaphansi. Kulokhu kwesithathu ngisichitha angibanga isikhathi eside ngase ngilikhumula ibhlokwe ngase ngilikhipha uphondo kaBhejana. Ngamciba ngalo uphondo kaBhejana ngalo uphondo kaBhejana abafana umthwalo babengakawudedeli babesawubambile umthwalo abafana ngezwe ngomnyango ukuthi uvule kumnyango mangithi ngiyaqalaza kanti kungena bani uMajor General Lukalakala lo indoda yakhe ikhona la yayikhona phela nala eNgqongqotheleni. Yathi mayingena indoda yakhe yake yathuka yathi dlengelele ngabona izinyembezi zehle endodeni endala ngangigqoka ibhlokwe lapho manje inkinga umlanga semnyango sekuyinkinga kumele ngiyophuma ngiyodlula kuyena wake wayisibhamu wasiphumputha wasikhumbula isibhamu wathi methu uphumputha isibhamu ngathatha isikhwama se-laptop ngamshaya ngaso wawela phansi ngangiphuma ngamuzwe ngilandelisa ngamazwi ethi hamba kuthi kanyoko kuyobola ngaphambili. Ngizwe ukuthi ngithini? Ngikuzwa kahle. Hawu kulolu suku lesithathu ke ngangayi-attenda i-conference kwaze kwabuye kwasho yena wesifazane wathi hayi wena musuku umsaba lo muntu lona phela lo muntu mina ngimtshelile ukuthi azangithole nje wena wawumuntu wami unyaka wakudala futhi angazi ukuthi yini ayikhalelayo ngoba mina inyathi ke ukushuthi umakhwapheni ngulimi laseGoli vele mina ngiyinyathi lo muntu ushadile. Hayi yathula lento ngaqhubeka ngathanda lo muntu kanti le ndoda ithi nje kuyobola ngaphambili lo muntu imcuphile.
mayicupha ke lo muntu lo ingalesi sikhathi ngoba umuntu oqala wakhula kwaqala kwagula yona futhi le ntombazana le ngoba yiyaqale ngathi iphethwe isinye kuthe kusuka ebola la ngaphansi kuyena akuphilanga isikhathi singakanani washona njengoba sekuzokhukhumala isisu kumina ke beze bengikhumpula umphambili mhlambe nami ngabe ngashona ukube angikhothanga izinsizi lezi zika Nongxamela futhi zasi zakho ngasizwa yizo izinsizi lezi emadoda